Make ngithathe leli thuba nginibingelele endaweni zonke lapho enibukelani khona. Ngithanda ukuthatha leli thuba nje ukuthi ke nginibingelele namhlanje ngizokhuluma ngeindaba ezinhle ezithinta abantu njengoba phela abantu besebenza, abantu bezama impilo endaweni ezahlukene. Namhlanje ngithake ngizokhuluma nje ngento abantu kwesinye isikhathi abaye bangayinaki, bayithathe nje kalula ukuthi mangaba ufuna into ngalendlela wena oyifuna ngayo into izokwenzeka. Njengoba nje siphila emhlabeni ke izinto azenzeki ngendlela esifisa ngayo thina nangendlela esithanda ngayo thina ukuthi izinto zenzeke. Uyayuthola ukuthi uyafisa ukuthi wena ngelinye ilanga ube nenkampani yakho, uyafisa ukuthi ngelinye ilanga uthi usebenza wena kodwa futhi kube nezinye izinto owaziyo ukuzenzela zona emaceleni. Ngalokho ke izinto ziyaye zingenzeki wena ngalendlela osukufisa ukuthi mazenzeke ngayo, ngoba phela kunabantu abahlele besigadile ukuthi bahlale benamagama wokuthi sizoke sibone. Yabona labo bantu bathanda ukuba inkinga kakhulu ngoba yonke into oyenzayo uhlele kunamehlo akubhekile. Uyathola ukuthi wena uthi uyafisa ukwenza lokho akuphumeleli, nangumuntu uthi sizoke sibone. Ake sinqamuleke manje ke leyo nto ke ukuthi umuntu athi sizoke sibone ukuthi uzophumelela yini. Oko uzama ukuthi uthole isikhundla emsebenzini noma kuthiwa bekhona soke sibone. Uzame nje ukuthi usondele kumakhosi ukhweshube ukuze akusize. Uyasebenza laphayana emsebenzini kade wasebenza, imali ayinyuki, akuphumeleli lutho, noma usuhola kwayona le mali oyiholayo ubona ngathi ayiphelele, umqashi akakuthandi, akafuni nokuthi akakhuphulele isikhundla nje emsebenzini. Usuneminyaka uthola ukuthi kunabantu abaza ngemuva kwakho abafikayo, uthola ukuthi umuntu mhlawumbe uzothi menibheke ama-payslip wenu ngale athi umuntu yazi yangcono ke imali lo, wena lapho lokhu ukhala nezinyoni njena, abantu bayakhushulwa ngapha nangapha, wena uyasala njena. Ake sikhuphuleke namhlanje isikhundla ke emsebenzini. Umqasha akakhuphulele isikhundla ngenkani, ethanda engathandi, akukhuphule esikhundleni, akuthathe lapha phansi akubeke phezulu. Kungathi abantu abafika ngamuva bathathe bakhushulwe ekhundleni, wena sewuyasala, wena usala lapha phansi. Uyinto yokuthi mangabe kade kusetshenzwa noma lapha kade kusetshenzelwa khona kuthiwe hayi shanele bani shanela bani, ngoba wena uthatheka kancane, uyinto njena enganakekile emsebenzini. Abantu bethatha izikhwama zabo bephuma ngamagate, wena fanele ushanele wena, kodwa wena kade wafika emsebenzini. Laba bafikayo bona bafika nje babe kwendaweni eziphakeme, babe kwendaweni ezingcono, wena ulokho yakho into njena yasalela emuva, wena kulokho kwakho kwanganakeka njena. Uthola ukuthi noma kuthiwa kuyabonaswa, njengoba kuzobonaswa njena kuDisemba, abantu bona bazothola amabonasi angalena, kodwa ukuthola ukuthi kwesinye isikhathi bakukhohlwe kwayiwena ukuthi ukhona kwasemsebenzini. Bahola abantu, wena uhole ngolunye usuku, ungaholi ngaleli langa kade uhola ngala abantu. Uthi umuntu uyafika kumqashi, uthi umqashi hayibo uyazi ozange uyilethe i-account number yakho, ube wayiletha wena i-account number yakho. Ngalokho ke kumakhosi ukhwashube madlala uzokusiza kakhulu kuleso simo esinjalo, ukuze nawe phela ubhekekeleke, ubose into engcono nawe emsebenzini. Ungabi into ezothatheka kancane nje, into ezothatheleka phansi, into engazuba namsebenzi nje, engazuthathwa notice ukuthi ikhona noma ayikho. Akekho umuntu onendaba nawe ngoba wena uyinto yokufukuza njena, ukuthi mangabe ukuthi umsebenzi ngalelo langa awukho, abantu bahlele ezihlalweni badikana ezihlalo, wena uyinto yokuthi hamba ucosha amaphepha apha eminyango, ngoba wena kufanele ubonakala uhlezi, wena kufanele uhlale ubonakala ngaso sonke isikhathi, ulokhu ushekezela, ulokhu ubhizi, ungahlali phansi uphumule, uze uphatheke kabi noma uthi uye emsebenzini uthi Nkosi sekusile ke ngisaya khona kaSathane. Jabulele nje ukuya emsebenzini wakho ngoba uyazi ukuthi uma ufika emsebenzini nawe uzophatheka kahle, ube yinto engcono emsebenzini. Umqashi akunika indawo yakho, nawe akwazi ukuthi umsebenzi wakhe. Ukuba khona kwakho emsebenzini kubalekile, kungabi ngazi ukuthi ukuba khona kwakho nongabi khona kuyayifanela nje. Ake ukuthi nje ukuba khona kwakho emsebenzini akubone kubalekile, umqashi wakho akuthande, akunakekele. Umqashi akwazi nokuthi nje akathi chatha imali kunganakele lutho ongekho
bona singanakele lutho nje akavele nje umqashi akagixabeze nje ngemali ongazi na ukuthi iphumaphi uthi uyathi nje ku-payslip yakho hayibo imali engaka ngenxa yokuthi uyakuthanda uyakubona ukuba khona kwakho emsebenzini uyakukhathalela futhi nakuthi ukhona emsebenzini mangabe kungukuthi awukho emsebenzini uyasibona isikhala sokungabi khona kwakho emsebenzini hayi ngoba nakho ezohlala kuwena emahlombe akucindezele wena usuyosebenza ujuluke uzisebenzele nje kahle nje uthola ukuthi akukho lutho nolutho olutheni olenzayo emsebenzini kodwa njena umqashi nje akakunike nje isikhundla sakho na uhlonipheke nje ubaba womuzi uma ufika nje ekhaya ungathi uyafika nje uthatha inyawo uzijikijela ngaphezulu uthani ngimasajeni ingane inyawo izithende ziyavutha awukhoni ngisho ukwenzani umzimba ubuhlungu lapho nangakusasa uphinda khona futhi akawusebenze nje kahle umqashi akunikeze indawo yakho akukhathalele ngalokho ke mengabe nizile kukhweshube niyosizakala kakhulu niyokuthola futhi konke okudingayo nokunye okungale niyokuthola futhi uphatheke kahle njena uku-enjoy ukusebenza kwakho ungabe sekuthi njena sengenzele iy'ngane ngoba phela nakho ngizele ayikho into engizoyenza fanele ngihambe ngiye emsebenzini ngiyosebenza umkhwashu bemadlala uzokusiza njena akunikeze nje izinto zokuthi nje ugqume ucwebezele nje uyibhungula kwenu noma uyintombi yakwenu ube muhle njena umamatheke uthulile ungashongo lutho ubonakale njena idlathi ichachambile umuhle ngani ngoba na ukhona ukhwashu bemadlala okuyena obhekelele izimo ezinjalo ngiyabonga kakhulu endaweni lapho enisabukela nikhona ngiyatholakala ku-WhatsApp ngiyatholakala ku-Facebook iyona inamba yami le lapha ngezansi iyafoneleka futhi ngiyabonga kakhulu.